Lo khulumayo umkhokheli wakacele endaweni yaseHammersmith tempeleni enhlala kahle. Amen. Batwana bakaNkulunkulu yasabeka kule ndawo engikuyo. Kodwa ke nami ngithi ngeke ngayibongeli indawo yakithi yaseHammersmith. Batwana abahle bakaNkulunkulu, uma ingudla njudlane umqalo wendlela igudla intaba zomkhambazi. Yayigudla njalo lezi ntaba yaze yafika endaweni yaseJosdale. Leyafika kule ndawo yafica isonto. Ngeke ngikudaluleke. Kodwa yafike nayo yangena kulo leli sonto. Yathi mayingena kuleli sonto, babe sebeyibheka le ndoda, bayibuka base beyayijaja ukuthi ayifanelanga ukuba phakathi kwabo. Base beya kuyo bayiqosha, bathi nomzane sicela usiphumele kule ndawo. Yabe singasahlupha indlamhlathi yaphuma. Yathi mayiphuma indlamhlathi isithela nje ngale ngokhaphayo. Kwazwakala insimbi bana. Insimbi yesonto ikhaya. Ithi abukana amadoda namakhosikazi awekhona kulelo sonto. Babe sebebona ukuthi yini isiqoshe le ndoda. Insimbi bisiyayikhalela nje. Amen maNazaretha. Kuthiwa kwabakhipha amabhobhodlana abafana bathi ayeke nilandelele nomzane esimqoshelana sithi akabuye. Hayi kwasho ukuthi isihambile indlamhlathi yasezulwini ihlushwa yizwi ngoba ifuna indawo yasenhlangakazi. Amen maNazaretha. Kuthiwa maNazaretha siqoqelwa uyisalukwazi esidala ekwakuthiwa uMandela. Sithi yanqamula indlamhlathi yasezulwini yahamba yafika endaweni kuthiwa isenkandla kuleyo ndawo yangakithi. Kuthiwa isenkandla. Yafika yabisingena phansi kwesihlahla. Yasiyalala into yasezulwini. Kwathi ekuseni babona kukhona umuntu ophansi kwesihlahla. Basuka baya kuyo. Yafike yazisha indoda yasezulwini. Yathi ihamba ngokuhlupheka. Yathi ifuna indawo yasenhlangakazi mayibonga inkosi. Hamba njalo ke ubaba omkhulu kodwa washiya isibusise endaweni yakithi ngoba wafike washo wathi angathi kule ndawo kungengephela uMnazaretha. Ngiyadlula abantu abami ningathuki emakuse ekseni ningasangiboni. Ngiyahamba ngiyaqhubekela phambili. Kwahlalwa ke maNazaretha. Kwasekuseni ubaba omkhulu engasabonakala. Esedlulile ehamba efuna indawo yasenhlangakazi. Kwabe sekubakhona ithempele elibakhona nje phakathi kwendawo zasingakafiki nezimpi zenhlangano. Kwabakhona ithempele nje bakhonza abantu bakaNkulunkulu. Kwathi mase kufika isikhathi sokuthi kufika lezimpi kwabe sekubekhona abantu abangasangeni kwelinye kuleli thempele sekwezinye inhlangano ithempele kwezinye inhlangano. Kwahamba ke kwathiwa ithempela libe phakathi nendawo la kuzongena khona bonke abantu bakaNkulunkulu. Amen. Lapho ke zabusiswa ngomshumayeli uThabethe. Amen banqene. Owathi ma eguqile abike athi thina
satholakala sibathathu umsebenzi womqali wendlela ekhuluma ngoma wakho uMangubane owengabathola abantwana weseguge kakhulu kodwa kwasuka kwayiwa kumqali wendlela wafika uThabethe noMangubane base beyacela ukuthi inkosi sicela abantwana sinabo wabe sebuza umqali wendlela ukuthi ngifuna ingane ingane wase bethi hayi inkosi siyayifuna nje ingane wathi khulumani ngoba sengifuna ukunipha ingane bangazi ukuthi bazothini yayisinkosi icela intambo yayisilungisa le ntambo yayibeka umoya wakhe sewasezulwini wathi uma uMangubane akayifake le ntambo uzobathola abantwana kwakumshumayeli wakhe kepha masethola abantwana uMangubane wabe sethola insizwa ezintathu zakhula ke lezi ngane zisencanyane kwakukhona ke bangela uNkulunkulu angathi angasikhumbula ngoba kwakukhona imikhuba nje yasezweni imikhuba nje yabantu maNazaretha kepha mase batholile labantwana baqala basho bathi hayi ngeke kulunge bahlangana bathi ngeke kulunge esiyaphuma intombi kaMangubane iyokha amanzi yathi yabuye sehenqele omunye umntwana kwathi hayi makhothi manje sekhona sokwenzekile hayi kwakwenziwa yibona kodwa inkosi ayibathethelele ngoba lo mndeni wakaThabethe usuhambe wayothetha lolu qaba kuthiwa inkosi ngalowo mzuzu yayisebonjweni kuthiwa yasukuma yathi awubabulala umuntu manje babukana abantu ukuthi ngabe inkosi ithini ithi ayisebebulala umuntu kanti sebegingise lengane igede ukuthi cha ayende yona ekunona kusala babebili wahamba lento yabahlupha kakhulu kaThabethe kodwa ngiyabonga kwahamba ngoba umqali wendlela bathi masebefika sebezobonga abantwana ababaphiwe inkosi yabuza inkosi yasezulwini yathi upho munye ngoba phela inkosi yasezulwini thina semhlabeni esikwenzayo thina sikwenza emhlabeni kodwa uNkulunkulu uyakubona konke esikwenzayo uthiwa babheka lena osethi umkhokheli wakhomba umkhokheli oseduze wathi uhambe nalo mama uyombuza ukuthi bantwana engangiphe bona babe bangaki wasukuma uMangubane wahamba nalo mkhokheli wafika umkhokheli wathi uzwile ke babe bangaka abantwana waseyasho uMangubane wathi abantwana bami babe bathathu wathi hayi kasambe siyotshela inkosi ukuthi abantwana babe bathathu ubahamba baye enkosini bafike bayibikela ukuthi babe bathathu abantwana wasebiza uThabethe wathi Thabethe sibayeni sakho hamba yokhetha inkabe enkulu uyihlabe ubusuyishisa kakhulu usulayo lize liyofika ezulwini ngoba iqala seliphelile kodwa wafika uThabethe wathi awuna indoda idlala ngami inkabi yami engiyithanda kangaka angoba umuntu noma esefakwe ezulwini nabo elikude izulu nomuntu lahlala ke leli cala lama njalo lisanda kuthethwa manje ngicabanga ukuthi kuthethwe enkosini unyazezulu ngoba beleleketsha kumina uma ukamshumayeli uMadlamini ethi mkhokheli kade sesiyothetha leli cala kade sesihlangene sumndeni wakaThabethe siyothetha leli kodwa ugcine sethe kumina hayi sesithethile siyabonga ke maNazaretha nama ngifuna ukudla ithuba ziningi izinto esizizwayo nesizaziyo ke manje ngoba lokho ngagcina sengikwazi phela ngoba ngagcina umshumayeli wami esekhuluma ngako phambi kwami nami ngiyazibongela ke maNazaretha ukuba khona nje endaweni kaShembe ukuba khona nje kule ndawo nami ngihambile nginqamula leHammerstein
ngaze ngafika kule ndawo ngoba mawuyehamba seli noma ungathi ufuna istop sasensimbini sekwaba khona indawo nje kuthi isensimbini ilapho lekwakhala khona insimbi mhla umqalo wendlela bebemqosha kwakhala insimbi sekuyisendawo indawo esethiwa nje isensimbini indawo leyo eyashiwo ngesida esenzeka mhla beqosha umqalo wendlela Inkonzo ayibusise nekuzweni amen wena fanele ngicela ingithethe Inkonzo sesihlile bongithethe kunyazi lezulu amen ngicela Inkosi ngisize qeda uvala nenyembezi angiphe ubaba kuba ngikhulume okuhle ngiyayisaba le ndawo ngiyasukuma ngoba khona omama abadala abazobaba bahlala bengithethisa bethi kodwa wenziwa yini ungashumayele ezikhumbuzweni ubeke nangobaba wakho ngoba mawukhuluma bayathokoza ngayo ngicela kushembe angiqede uvala nginova mana baletha ingwele lo khulumayo umkhokheli mangubane wasothandweni eNkomazi emzini Inkosi amen bangcwele ngiphakamele nje ukubonga kuNkulunkulu kubaba wethu inyazi lezulu ngiyabonga kakhulu uma ubaba sesimbone senyathelile kulomuzi kulomuzi ngibonga ukuthi uNkulunkulu usigcinile bengithi noma ngigijima bengisaba nokuphelezelwa ngoba obezongiphelezela mhlawumbe bezofonelwa kuthiwe senikuphi manje athi ngisendaweni ethile ebese sekuyazeka ukuthi hayi phuma washona ngiyambonga uShembe ngoba bengithi noma ngiphuma ngona ngingedwa kodwa uShembe ubengembatha sibe baningi kube ngathi sibaningi thina abasizileyo ngibonga kakhulu bangcwele enkosini enkulu yasebuhleni ngibonga u14 owasipha wona ubaba u14 kaDisemba owawuseplazini lakhe eMkhomazi la esakhuleke enkosini ukuthi sicela u14 sithi siphuma siye entabeni sibe siuvalele eplazini lakhe emzini wakhe owakhiwayo sithi siphuma sibe sihlanganisile sazi ukuthi masiye eKhenani
kodwa ngemuva umsebenzi khona. Ngiyabonga Nkosi yamakhosi ngoba waba nathi. Kwaba nezulu elidumayo laba isimanga nomoya. Kodwa Nkosi wasigcina. Nomsebenzi Nkosi esafika sawenza khona noma sasibancane. Kodwa Nkosi abamkhulu ngoba sawushiya umsebenzi wakho sisekhenani wawuqhubeka. Ngiphinde ngibonge kuKabadele ngithe yami inkonzo yokubonga. Ngibonga u14 baba osiphe wona sisuka eKhena. Owawula ikhaya baba sizoshanela. Nkosi yasephakameni. Bafika Nkosi Abakhokheli bafika umama. Saba baningi ngendlela emangalisayo. Kwaba sengathi abantu engibaqalayo ukubabona. Ngokujabulo kwakukhona nomgido wawukhona nobuhle nje babo benzeka khona. Ngicela Nkosi yamakhosi bonke labantwana bakho Nkosi ababekhona Shembe. Engathi Nkosi ungababusisa. Babe baningi baba kukhona ababethi mabenekuyala belushaya loluthando. Babike Nkosi izindaba ezisemakhaya yabo ezibhlungu nezinzima. Nabaswele umsebenzi nosizi. Ngiyacela Nkosi yamakhosi ukuthi owayekhona nje ngonyawo lwakhe baba. Lokho kuhlupheka babekubika Nkosi ubaguqulele Nkosi yomusa. Baba abasebenza Nkosi abantwana bakho. Njengoba zonke izindlu zishaneliwe, zenzelwe, zembethe izindlu zasezulwini. Baba ilabo bantwana bakho Nkosi yamakhosi. Nokuthi baba noma sigijima sihamba siqoqa nayo imshanelo nakho konke bese ngisuka baba sihambe kodwa kwesinye isikhathi bengifika la ekhaya sengifike ebusuku. Kodwa Nkosi ubungihlenga Shembe ngoba bengisuka la ebusuku ngifike ngiphephile kancane. Inkonzo yami yokubonga. Okukhulu baba engicela ukukubonga kuNkulunkulu. Nkosi yamakhosi. Kwathi Nkosi izofika eMaritzburg ngisawukhumbula nenyanga. Ngibonga Nkosi ukungembatha owangimbatha khona ngalela langa. Engathi baba ngangihambile nobaba uNcwane sisesigodlweni. Sahambe entambama. Yashaka kwakuswela sisesigodlweni. La ngathola khona ucingo. Kufona umakoti ekhaya. Bethi ma khona abantu abala ekhaya bathi bafuna ubaba noma. Wathi umakoti ngamuza ukuthi ukhuluma unovalo uMamkhize. Waseyahleba. Wathi mala babantu bathi baphume ebuhleni kodwa akukhombisi ukuthi baphume ebuhleni. Ngase ngibona ukuthi ingane ziyasaba ekhaya. Ngase ngithi banika ucingo ngikhulume nabo. Ngabanika base bayichaza laba bantu. Ngase ngithi ngicela ngisesigodlweni la ngikhona. Ngicela nehle nize la esigodlweni. Bathi hayi manje ke sikwazi ngoba le ndawo siyazi. Siyaqala nokuzala. Ngase ngithi hayi ehlaneneka lithi garage endlule kulona sengenzela ukubaxesha ekhaya. Ngoba ngiyezwe ingane ukuthi sizisaba. Ngase ngithi alikho negaraje nilibonile endlule kulona. Bathi hayi silibonile igaraje. Ngathi hambani ke nifike nime khona. Nisilinde khona. Base bebuza ukuthi lolu cingo lwakho ngathi mina yebo. Mase kufuna sokuthola ngathi ngizomthola kulona. Bahamba baya egaraje. Kwathi isikhashana ngenhlanhla uShembe uNkulunkulu bathi bengena ekhaya. Baphambana noBheki wangabazi uBheki lemoto ukuthi ziyapha. Baphambana noBheki eGround. Waphinda ekhaya umakoti kaSandile wayiphuma nesikole esedolobheni. Umakoti wasekhaya kuMamkhize.
Sengiyezwa laba bantu sebeyafona bathi sesiqoshiwe manje basiqosha la egaraji. Ngithi mina banixoshelani? Uthaya sazi bathi sikude. Ma besuka bathi senze njani? Bathi mina kanti mina ngihamba kabi yini? Sebethi cha hayi ahambi kabi. Bathi nibone ni police station. Bathi siyayibona. Bathi hambani ni police station. Nifike nisho police station ukuthi silinde uma wakanywana baba kanywana. Bayasazi bazo. Bangcwele uma ngifonela umfana wami uthi mawungahlangani nalabo bantu. Sengimtshela ukuthi bayichaze kanjani. Wathi mawungahlangani nalabo bantu. Labo bantu ibona ngesikhathi ngihlukumezeke eThekwini. Wathi bona labo bantu. Ngathi mntanami ngiyofa kahle. Ngifa ngibabonile. Ngoba ngiyaniswela ukuthi laba bantu ngobabona kanjani abakuhlukumeza. Ngathi ngofa kahle mntanami ngibabonile ngicela ungidedele. Wayesethi-ke bhasobha-ke ma khona incwadi abazofika bakusabise ngayo. Ungathuki. Khona incwadi abazofika bakukhombisa yona enemininingwane yonke yasebuhleni. Laba bantu sengibakhomba e-police station senginovalo lwale ncwadi ukuthi laba bantu mabevelelwa yinto kuzotholakala le ncwadi. Laba bantu abakholwa bahlangane kanjani nale ncwadi yasebuhleni. Iqala lalishisa eThekwini. Ngasaba ngathi luma kukhona labantu bangavelelwa yinto kutholakale leli phepha elinemininingwane yasebuhleni ukuba kuzoba yini eqaleni. Yasinquma inhliziyo yami wangipha ushembe ukuthi enze ukuthi laba bantu bavikeleke. Kanti lo mfana osePitoli usebuyile umakoti walo mfana osePitoli wafona wathi uma nobaba basendleleni kodwa khona abantu esingabathembi abathi bayabafuna. Wabe sethinta wathinta abanye-ke nabomndeni neyihlobo ukuthi hayi khona indaba eyehle ekhaya. Wafona wathi mase uhlangene nalabo bantu. Ngathi cha ngahlangana nabo. Wathi uzungahlangani nabo. Wathi ungahlangani nalabo bantu. Wafona ubheke sefikile ekhaya etshela umakoti wathi ma ungahlangani nalabo bantu ngingakafiki lapho kodwa ngoba ngiyabona ukuthi abafana. Ngathi cha angihlangane nabo ngoba sengifuna kuphephe leli gciwane engizwayo ukuthi khona abakuphethe kwasekhaya. Ngoba kobuNazaretha fanele simvikele ushembe. Fanele sisicele isibindi sokumvikela ushembe. Akungabibikho ukuhlukumezeka okungaze kufinyelele kubaba ukubonile uMnazaretha kuze kwehlukumezeka inkosi. Fanele sikuvikele. Ngakudela ukufa mina. Bahamba laba bantu bafika bami e-police station. Wafona lo mfana osePitoli wathi ma ningathuki ekhaya sekhona imoto eyigade ekhaya. Wathi lapha e-police station sebefikile. Wathi labo bantu sebesukile egaraji bese ngibathumela ukuthi abasuse khona ngenhlanhla ukuthi bangifonele ngithi aba e-police station. Ngoba ukuba basuke e-police station bangene emgwaqeni bethi babheke eThekwini babe ngeke bayiqede imoba. Bese kubonakala loluhla olulapho oluphethe laba bantu olunemininingwane yasebuhleni. Bafika baphethe emaphoyiseni bafika. Ngase ngisho ngihamba ngani. Cha sihamba kanje. Ngingabafundisi. Mfundisi ubani, umfundisi ubani, nomvangeli ubani, nomshumayeli ubani. So hayi bakhulume baqede. Bese ngithi mina lalelani la abafana bami. Eyikhona yayimbi ngaphezu kwami.
yayingangishaya nangendololwane nje ngiwe phansi. Ngathi ngiyabona-ke bafana bami olwakithi udaba lukhulunywa kanje kumeweleni yabo, futhi angiphathi mina abantu abafana nami ukuthi bangayikhuluma kanjani yakithi indaba. Ngathi yakithi indaba ezesonto lakithi indaba ihamba step for step, suka phansi kuye kubashumayeli, kuye kubavangeli, kuye kubafundisi, kuye emakhosini, kukhona kuye enkosini. Abantu abafana nani nje angazi ukuthi bangayikhuluma kanjani indaba sekuseni. Ngathi senginizwile, nginilalele, kodwa nginampendulo futhi anginembuzo, ngicela ningihambele. Ngoba ngathi ubaba wakithi ngathi baba ngicela ungakhulumi. Manje sefikile ubheka athi ubheka uyagquma ngithi hayi kahle wena. Athi sengile iy'manga kwenzekalani lapho. Seziyangena insizwa, baba kwenze njani ebusuku e-police station. Athi baba umncane hayi ngoba ngimkhulile ngathi ungakhulumi lutho. Athi hayi phela ngisakhamela kufanele-ke ngizobheka ukuthi umthetho ngoba usasebenza ngakho yini. Sifihla indaba yasekuseni ukuthi angifunanga noma kuzwa amaphoyisa ngabakhweba nabantu ngabadonsela ngasocingweni ngoba ngithi amaphoyisa ngangafunele ukuthi bathini. Kodwa ngangifihla indaba amahlaza kithi ebuhleni. Ngathi bafana bami, ngathi nje alikhuluma abantu abanjengani bathi manje sizohamba naliphi. Ngathi kanti thina bakancwane besitheni. Bathe besuka babethi labantu, hayi mama wena laba bantu besonto lakho bayakuzonda nje futhi bakuzonda nengane yakho. Vele uliyeke leli sonto uyeke uyisontela noma isemaromeni. Ngathi tata utokugcina leyo ngane zami. Abazali bami bazalwa la nami futhi ngazalwa la. Into yokugcina le nisho. kobuNazaretha ingcwele ngithi angibonge isithembe ngoba baphuma labo bantu bephephile. Awuyazi into eyayisise police station. Awuyazi into yetekisi eyayisise police station. Ibheka ukuthi ayiphume lezi moto. Kodwa ngazama ukwenza umusa ukuthi ukuphuma kwabo abangaboni laba bantu asebegcwele la ukuthi kukhona ubuhlungu ngisho. Bangaboni noma unyembezi wangibopha kuqabade. Wangibopha ngento yomusa. Baphuma laba bantu bahamba bephephile. Ngabonga sebehambile ngibona lezi zinto ukuthi hayi azikho imoto ezibalandelile. Ulikhumbule babize lasemkhomazi bayakuthanda Nkosi abantu basemkhomazi. Bayakuthanda baba osomatekisi basemkhomazi ngoba basukuma nje bezwa emzukancwane base bezwa igama lomntana mlisi sasuka kwasuka nesibhodo ngoba Nkosi bethanda wena. Ubabusise uNkulunkulu omhleka seseni usiphi baba amandla usiphi ubunye kuqabadele siwaphi usimuzi wakho osemkhomazi baba eplazini. Nkosi yamakhosi ngicela ukwehlela ngezandla ngiyaxolisa ukwelula bengibonga nje kuqabadele. Inkosi ibusise nisini. Ingumntana wakho
Lokhulumayo Abakhokheli uMashonga wakwamhlongo emzini wakho izivele zonyazi. Nkosi yezulu nomhlaba, ngizibona ngingaba necala mangangakubabazi. Ngiyakhumbula umamezala wami wayezalwa ngoba 1918. Wayenakho ukusixoxela ukuthi masixoxa indaba kabamkhulu, athi uyakhumbula besabhinqa besemanxebeni amadala ukuthi kunendoda eyayinhle ngendlela yesimanga eyayibonakala ukuthi ayiyena umuntu wasemhlabeni. Yayithi ifika amadoda ehlezi, ifike ihlabalele kugido emuhle lo muntu ebonakala ukuthi akuyena umuntu wasemhlabeni. Mangibuka kusho ukuthi umqali wendlela wayeqhamuka entabeni ngaphesheya komzimkhulu komthwalume komzumbe ewela ezosuka ngoba sisendaweni yasemechisini abesenyuka eya enqabeni emzini wasefoundation. Bantwana basezulwini, okungiphakamisayo ngiphakamiswa ukuthi ngifakazela umama ngaso eKhenane owathi ubhombela kwathiwa uyobuya ngenkosi yesihlanu. Ngizokufakaza lokho ukuthi ubhombela lo ophambi kwethu uMaNazaretha. Kuthe ngezinsuku ze-lockdown mangaphosisi kwaku-2020 kuDisemba, langena idimoni phakathi komzimba baba. Kwagula umfowethu omdala. Kunedimoni elalimngenile esasingazi ukuthi sizothi ukufa kuni. Kepha ngoba alikho ithemba esinalo, abazali bethu basishiyela ifa eliwushembe kuphela emhlabeni. Sakhumbula selipakile idimoni phakathi komuzi ukuthi cha asihlangane noma kungahambeki, kodwa kumele sithubeleze sifike emzini wasebuhleni ngoba ukhona ubhombela esimlethelwe ngemihla yethu bangcwele. Ubhombela ophambi kwethu masingangabazi. Bangcwele sahamba kunzima endleleni, ingane ithi nayi lento isifikile iqale ekhanda izophuma ngeenyawo. Mase ifikile umzimba uyaluma asindele kube into ongayazi. Siyathandaza endleleni siyahlabelela. Sithi sikhulekela ukuthi ubaba engathi singamfisa. Kuyizinsuku ze-lockdown bangcwele. Sangena emzini wasebuhleni, sahamba ngomgaqo ngaphandle, siyayisithi umgaqo wakambambo. Sakhuphuka sathi masifika phezulu emahlukana mgaqo lawo okwangenwa khona kwakuyilona sango lasisetshenziswa emzini wasebuhleni. Sathi masiqhamuka abangcwele sabona i-breakdown eyayihlaza. Yafika into emoyeni wami ngoba sasihamba kwakumyeni wami owayedriver, kuyimina kuyena umfowethu ogulayo. Ngathi mina noma ngathiwani ngike ngiyibone le breakdown ihamba baba. Bangcwele sangazi sathi hawu saze sanebhadi safika ubaba sephuma. Kodwa bangcwele ngoba uNkulunkulu lo phambi kwethu wangena emgwaqweni wabheka emgwaqweni osezansi, thina siseza asikakafiki emahlangana amgaqo. Wahamba kancane yaqhamuka ivele elinye limhlophe elalihamba iphoyisa elalihamba escort ubaba. Ahambe kancane wathi mayithi ukusidlula waseyama. Siyathandaza emotweni sithi hawu ubaba wahamba sizokwenza njani. Sikhuluma sonke emotweni. Walangena nephoyisa lalimlandela laselibona ubabema nalo seliyama lazofola eduze kwakhe. Wathi ubaba bayakhuluma laba abantu. Hawu bangcwele uNkulunkulu esiphambi kwethu. Ubaba wayengabona ukuthi laba bantu abasemotweni beze nosizi bengazange bakhulume ngoba ziningi imoto ezingenayo ebuhleni, kodwa wabona ukuthi laba bantu banosizi. Sathi masibona inkosi imoto kababa ima, ngasange sikhulume ngathi baba mhlongo hlika uNazaretha iseyikhwameni siyiphekile
asizange sikwazi ngisho ukusivula isikhwama sesiyanqanqazela emotweni wahlika umhlongo egijima ngathi mfowethu ugijima bafika bayoguqa phambi kababa bengayifakile iMnazaretha abangcwele ngenxa yokuba sesinqinzwa usizi uNkulunkulu esiphambi kwakhe bangcwele masingamngabazi asimbonga ukuthi asimbonanga uBhombela kepha simtholile ithuba ukuthi ngemihla yethu uBhombela bekhona phambi kobuso bethu engathi singamphatha kahle bangcwele asimphathe kahle uNkulunkulu bangcwele singasho ngeindebe zomlomo kepha izenzo zingasho bangcwele sibabike emotweni bagijima kwathi ubaba niwaphethe amanzi ngenhlanhla sasiphethe mineral water sasoyiphuza ngabanikeza yona bagijima ngisathi ngiyagqoka ngibe sathi ngiyagqoka umfowethu ubhizi ubaba seyakhuluma naye wathi ubaba amafutha niwaphethe yiwona sasingawaphathanga wasethi hambani niyongilinda ngizobuya ngizonibusisela amafutha uNkulunkulu osiphambi kwakhe bangcwele asingamngabazi Nkosi yezulu nomhlaba lanqobeka idimoni waphela unyaka sangena ku2021 labuya idimoni baba selibuya ngenye indlela sekungaseyona esasizele kubaba labuya idimoni seliyenye into bangcwele hawu mangabe unethemba elilodwa awungabazi bangcwele ubaba bese sezintabeni zaseGoli manje ngoFebruary siyabona ukuthi lo mntwana ngeke u3 months ngeke uphele ephila hawu uNkulunkulu nyazi lasezulwini ngoba namhlanje ngabe ekhaya kukhona ithuna kepha likho ngoba sinoNkulunkulu emhlabeni sacabanga yena ogulayo wacabanga inkosi yakabhala siyabonga indaba ezitha uNkulunkulu azakukhulise samthuma undaba ezitha wayenkosini labuya izwi lasezulwini lathi ngeke lento enithi yamgulisa kuyona lo muntu kunomthambo oblockile egazini lakhe igazi lakhe asupply ngendlela kunomthambo oblockile ngabe bangcwele sidinga muphi udokotela ephambi kwethu ngabe sifana emhlabeni bangcwele Nkosi yezulu nomhlaba ube nenkani engafuni lutho ehamba ama private doctor kodwa ngezwi lakho baba limshayela mgoba samthatha samjikjela esibhedlela lo muntu usebenza eParliament ePitoli kodwa wathi mayafika Nkosi yezulu nomhlaba kwi private hospital kwathi medical aid yakhe ayiveli wakoduka washanga ubaba wasekhaya umhlongo wangazi ukuthi athini wamthatha Nkosi yamakhosi wathi ngizolinda kube ntambama ngoba ezibhedlela zahulumeni awufike emini ubuza izinto eziningi usalinda kwashawu 8 kwashawu 9 wamthatha wamlayisha emoto sekuyintelele nje Nkosi yamakhosi eseyithulile sengasaziluso wamthatha wamfaka emotweni wayomngenisa esibhedlela sahulumeni Nkosi yamakhosi kanti isu lakho baba sathi masifika khona siyafika kanti khona udokotela owusibari womngani wakhe esafika samxoxela ukuthi ukugula kwakhe kusuka la ula esibhedlela uthunywe izwi lamazwi lithe kunomthambo udinga ukucheck oblockile nangempela Nkosi yamakhosi bafike bahlala phezulu kwa umthambo uphumile uhlala lamasonto amabili waphuma esibhedlela uyaphila Nkosi yamakhosi siyabonga nyasi lasezulwini siyabonga Bhombela wesihlanu akekho njengawe ngicela ukuthi Inkosi yamakhosi sikukhonze singangabazi singabi nawo amanye amathemba engicelayo Nkosi yamakhosi ekhaya sinovalo sagana sonke abazali sebehambile emhlabeni umshumayeli nomkhokheli kepha ekhaya siyabona ukuthi uMnazaretha buyaphela Nkosi yamakhosi siyabacelela labafana ukuthi mabagane bathole umakoti bathathe ezinganeni eziyamaNazaretha kuzisabatha lingapheli phakathi komzi kababa siyacela Nkosi yamakhosi siyabonga Inkosi busisene kusini amen sukaleni madela bezokumunga kuphuka into mbedala
Angingazazi ukuthi ngiyoke ngikupela ngoba ngiyasaba ukusaba kwakungembede kodwa shembe namhlanje ngibone kungiphoqa umkhokheli umaduma wasesenzo entabeni zasehlokosi ngaphasi komshumayeli ucele baba ngibonga kakhulu into engijabulisile nje kakhulu ngaphambi kwezinto zonke ukuthi sizame ukwakha umuzi baba awucela wathi ngingakheleni umuzi la inkosi la imnike khona indawo sazama kwalunga kungekho ngxabano siyesizwe ngelinye ilanga bethe abantu kwavuka unzima ukwakha umuzi wenkosi nixabana kuya le thina sakhe ngokuthula wayethu umfokanzama uma efika la sifikana kwakunesiqubulo esashiya phakathi kwalomuzi athi umfokanzama ayamkokeli wathi ubaba sakhe kwathathane siyakha-ke manje sibonga lokho uNkulunkulu wasekuphakameni asiphile kona wasipha amandla asizange sixabane kwakuzidulele nje ohlelo ngeza ukuzokwakha kungekho nkinga owakhayo sijabule kungekho nkinga ngokomthetho wethu ke nje masizicambele sathi umuzi wokuthula ngoba kuzidulelwe nje sakha umuzi kaNkulunkulu kuzidulelwe nje singaxabani namuntu awu siyababaza ngahluleka ngisho sifike isilwane sezulu uhalalisa ngahluleka inyembezi zakhiphe zenjabulo ngijabulile baba sa emazweni akithi waqina inkosi inyanga yezulu ngo-1977 ezintabeni zaseLethezi emzini omkhulu emishini yethu esasiphiwe ukhona kwathi-ke ngelinye ilanga ubaba owayekhona wakashibasi wangixoxela indaba ethi kwathi ngelinye ilanga ey'ntabeni zasephakameni sathi isilwane sezulu kuye sathi shibasi akawuphume uhambe lamadokodo wonke uzwe ukuthi abantu bakhuluma ngani
uthi ubaba uShibase ngasukuma nempela ngoba kwakhuluma umlomo ungathethi imanga. Uthi ngathi laya ngawathi laya wonke amadokodo. Uthi ngangifica kukhona indaba. Athi lalela ke mzukulu. Athi mzukulu wami angizukwazi nawe ukutshela ukuthi babethi. Athi kodwa babekhuluma izindaba ezingafanele ukukhulunywa phakathi komuzi oyingcwele. Uthi wayekunobhobhela. Zithi mayikhuluma imbongi zakithi zasekuphakameni zithi uGethumba kwelaselethezini uvele izizizwa ngijabule ngicela ukuthi angijube ngibheke phezulu. Nasi lesizimo sila ngapheshe uma ungathobisi igquma leliya uleleza ungabona indaba lapha khona uJehova esizima. Sinomthombo wakithi ephakameni ongashi esawuqanjelwa ubomphela. Yilo lelizwe uTokolosha avuma inkosi yakithi kwathi inhliziyo imavanga. Yila Kuba sabantu abesiyakho. siphethe into ayezobomphela. Uthi ubaba uShibase wawasungezakela amadokodo ngokuphunywa isilwane sasezulwini. Uthi ezizwa izinto abazikhulumile ezingalungile. Uthi abanye wafika bekhuluma ezilungile. Uthi kodwa kwakwamadokodo amba. Uthi wakuphindela emva waya kumnini waba. Uthi kwakuye ubomphela. Uthi wayewafike la wathi ubaba Shibase uzweni ke akade ngithume khona. Uthi Shibase ngaphula. Shibase ngikuthumile uzweni la kade ngikuthume khona. uShibase wathi ubaba Shibase uzweni la kade ngikuthume khona na. Wathi uShibase baba angikwazi ukukutshela ukuthi ngizweni la kade ungithume khona ngoba ubukhona. Uthi wasathi isilwane sasezulwini induku iyashaya imvi inkosi. uMaNazaretha ekhulumayo umkhokheli uMathuli wakefamily Inkonzo. uMaNazaretha nami ngithi babazi ukukhulu bonkosi umqali wendlela esasibuzwa
ngabazali bethu. Inkosi yamakhosi uNkandla yafika ezintabeni zaseQhuqa eMsikazi emzini wakwaDuma. Baba nenhlanhla enkulu enkulu bethu ngoba bambona uNkulunkulu wathi mekhuleka bamamukela. KobuNazaretha inkosi yamakhosi yafika emzini wakwaDuma yangena yathi icela indlu engakaze ilale umuntu. Base beyayikhomba ilawu bathi kwakuyilawu labafana kodwa langakaze ilale umuntu. Base iqala base bethi inceke yenkosi sikwenzeleni singenza njani ngoba usufikile. Yathi inkosi cha, ngizosebenza umsebenzi kaNkulunkulu ngoba seningivumelile ngihlale ngizoqhubeka ngisebenza umsebenzi kaNkulunkulu. Bathandekayo, asiyebuza inkosi yamakhosi ukuthi yini eniswele emakhehla kaDuma. Athi amakhehla baba sixakekile, isibaya sethu sesimile imbuya la singenelwa na indlala. Kwase kukhona inkomo eyodwa esibayeni nayo ekhombisayo ukuthi sizofa. Wathi umkali wendlela namhlanje uphelile usizi phakathi komuzi wakaDuma. KobuNazaretha nangempela leyo nkomo yazala kwagcwala isibaya. Nathi saze sazalwa leyo inkomo kaDuma zisengwa bonke abantu ababeze esontweni babefike badla amase esontweni kaDuma ngemsebenzi yomqalo wendlela KobuNazaretha. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu akakhumbule amakhehla kaDuma ngoba masukhule kangaka ibona ababesungula omfundisi uDuma besanikela imali ezincane kodwa namhlanje yathi inyanga yezulu uzokhula lo msebenzi womkhulu kakhulu. Sekunjalo KobuNazaretha ngiyabonga. Ngiyacela noma uNkulunkulu angikhumbule. Ngibonga konke okuhle uShemba angenzela kona. Ngicela egameni lenkosi yethu inkosi lisebenzi. Amen. Baba yantshontsha la. Kodwa ngoba kuthiwe ukhisimusi nayo indaba la ikhona ukhisimusi shuthi wonke umuntu ufanele abonge. Sesivama ukucela kodwa mina ngiyabonga. KobuNazaretha bayibathi abantu abangekho la abangena KobuNazaretha baze bamthande ngoshendo wawo basho yonke into. Babheka laba bantu sibheke ngixoxela indaba nje umndeni uyayazi. Kuthe ngelinye ilanga ngilele lapha kwamphela la ngane khona angiphilile ngathi ngane ma Ntonyasi ingane lashakuvayo ngathi hayi uzobona wenze njani. Yagoqa ingane yatatazela ingane ngabuza ubaba uNyazi upho athi yathi ingane baba usekamereni lakhe. Imaphi ikamero lakhe? Yakhomba ingane. Hayi man
hayi wena ngabona ngento eqhamukayo nje akagqokile abhathile nje ubaba nje waphela uma wayevatha umjiva lana ingoba emhlophe kwangekaphume egcekeni hayi wathi nengena wangena ihlezi embhedeni sakunika la asinemicamelo ingikakile la ngihlaliswe ngemicamelo kodwa sikhuluma inganekwana kuyani inganekwana uzoyizwa nawe hlezi la nalemicamelo engincike kuyona angibuka wathi nengena nje koleft wakhe wajika wazoma ngo-right wakhe wajika phela kimi kunjani anti angazi noma ngathini angazi angiphumi ngisakhumbula lapho kuleso sikhathi angificele hayi uthe suka kubekayo phezu kombhede angazi makaba noma ngibonga angazi waphuma usho isikhathi ephuma nale nto le esihlasela mina washengola kade efake ngola wayishamba wathi yathi yokuphuma emnyango kwasho ukuthi ayisekho indlela ongena yokuphuma ngesango yajonga uthambo yahamba lento angilalanga lapha ekhaya ngalelo langa hawu hayi uma kufanele esibhedlela yathi enye ingane hayi ingcono eze ngapha bazomshesha athela wona ngisebenza la ngempela kwayiwa lapho wathatha imoto eziningane la emotweni ngiphethe ibhakede leli bhakede line-plastic phakathi kuba ngede ngikhwethele nje hayi ngikhonye fike kulo muzi lo sibhedla kunehhotela ngazi yabantu abagulayo futhi abantu abagulayo besindayo hayi ngifike lehhotela leli udokotela kufanele angi-athende umuntu njalo udokotela wesifazane babili khona owendiya kukhona lo womdabu wakithi abangi-athendanga lapho omizwini lapha bathula ndeni lapho akayithizathizeni kwenye ihhotela kathi ngisathithi kwathiwa khona imoto esimile ilinde yena lapho kulelo hhotela hayi suka isidumbu yaqamuka ngo-10 ebusuku angi-athendwanga la kodwa ifayili ikhona wathi shiyanye ngento khona lapho yahamba le moto engafiki ngayo yakulelo hhotela elinye ngafika kusifeni sikhona imoto nama-details ami onke mangifika lapha mina ngazi phela ngenziwani abantu ehamba namababesho bethi wenza ukuthi nokuthi hayi bese ngisengilapho kodwa ngakusasa ekuseni entathakusa ngase ngibuyiselwe ekhaya babheka ukuthi angiyibheka hayi ngase ngihamba ngekhaya ngafika kade ngeke akulungile kahle akahambe futhi aye kwenye indawo ubaba kwayegijima zakhe-ke ayephume ngaso ukuthi sebenzisa umyalezo yahamba-ke yafika futhi imoto lapha engiyangithatha futhi sadlula kwadokotela wathi umuntu okwesingaki manje ihhotela esingaki isithathu yaselo hhotela benza bakwenzayo kulona futhi angidlile njalo senkunama-drip uyangibona kodwa ngithi angifake i-drip kumanje kodwa anginama-drip ngaleso sikhathi base ngifika laphayana benza bakwenzayo bathatha amagazi benza bakwenzayo nabo lapho hayi ngalala ngathi uma ngalala ngizosho njalo phela ngazi mina kodwa ngidlile lwesingaki ulwesine-ke manje ngangele ngolwesithathu lendlela engihambayo ulwesine ngiyafika laphaya sekunceda udokotela ukuthi ngikwazi ukungena kuleli hhotela lesithathu ngoba manje umuntu ohlala ngaphandle kwaseThekwini akulula ukungena futhi elinye ihhotela awukwazi ukungena kulona ungaqalanga kuleli le ihhotela likahulumeni-ke leli engene kulona hayi-ke fike lapho-ke bafaka ama-drip abo-ke hayibo
ilale lapha. Ngakusasa ekuseni sifike sigijima sithunyiwe naso. Hayi, yabo. Akalali-ke la futhi. Sikusakwenye ihhotela lokugcina manje. Azolala kulona. Anethezela. Lesitani ekuseni. Angikukhumbuze kancane kwakunini. Mhla kungena isikhumbuzo senkosi inyanga yezulu. KwakuLwesihlanu. Le ngane yakhe isesibhedlela. Kwayima ngiphiwa ukudla. Nganisho i-jungle oats angiyidlanga ngayiphuza. Kuba ngekho esiswini. Yafika imoto. Kwathi khona imoto esayizomthatha imsa ngapha ehhotela lokugcina. Lezohlala khona athi ukunethezeka kancane. BeNazaretha ngiyacabanga ukuthi izinto zenzeka kumina kuphela. Nakuthina ziyenzeka. Hayi-ke fika imoto ngiyamthatha-ke manje usuka ekuthizathizeni. Nginqamula le moto manje engithathayo. Ithi nganamhawu makwazi kwabuhlungu uma kanti ufika kula mahhotela umuntu umgcine ehlezi umbeka kwi-wheelchair wena ungabusabona ukuthi ulalaphi. Kwabuhlungu wami. Noko-ke bangena kweli hhotela lokugcina bangenisa kwenye i-private ward encanana. Akuphela ngisho 15 minutes lapho. Kwathi hayi yabona gogo sesekusaphezulu-ke manje. Yini manje? Hayi yabona uya-admithwa manje. La bengibebekhona bebe-check-a phela le COVID yenu. Ngenhlanhla yami anginayo i-COVID. Nalapha ehhotela lokuqala ngangena COVID. Yathi le kahulumeni ngoba ifuna ngizosho phela. Ifuna iy'namba zabantu abaphethwe i-COVID. Yathi ngiphethwe i-COVID kanti cha phambana iy'nkomishi. Uma sengabuza ngathi lapha kuthiwa kanawo nala kuthiwa kanawo. Why mina? Yazi ngizonilandela. Hayi manjena kuyakwenzeka phela kuphambane nje amafile. Ngathi ngani lungisana. Njengoba nje i-COVID akunayo shame Nkosi yami. Ngeke futhi ngibe nayo. Mina nje khona inyanga yami lapha ebuhleni. Unyaka wezulu. Hayi-ke ngifike nakhona futhi ngaba unama-drip futhi nakhona. Ngilele angathi ngangilele ubuthongo noma ngangiphathekile nje kwifoni yami. Kwavela amadoda amabili. Ngathi screen sifile ashishana kule foni yami la. Mangibuka la madoda amabili ubaba ilanga nobaba inyanga yezulu. Kuthe masebuya umqondo ngathi yabona baseqhamuka lapho angilali la. Yahamba la. Kunama-drip njalo ungakhohlwa. Ngalala-ke. Kwathi ngakusasa afika uDokotela wathi uyahamba kusasa. Nempela mina ngayisonto ngaphuma lala nje uLwesihlanu, iSabatha kuphela. Kuyibongela njalo konke lokhu. Ukuthi nje simazi ukuthi unyazi lungubani. Singangabazi bafowethu kunjalo nje. Amen.
ngathi ngezinto zempela phansi komshumayeli uDlamini ngiyasaba nokuguqa kulombhobho kodwa ngizibuzile ukuthi koze benini ngoba uNkulunkulu uthi ziseshe wena ngiguqeke ukuzozibongela ukuthola lokhu isinisi esawuphiwa inyanga ezulu ngamhla inyanga ezulu ishintsha lesi sikhumbuzo isenzuko isinisi sasivula amasango umthwalo yathi akusukuma abantu abazi indaba zikaba bamkhulu kodwa nongazange ambone babamkhulu wazizwa ngogogo wakhe nami ke ngisukumela ukusika kwelincane ngoba nami ubabamkhulu angimbonanga kodwa ngizwile ngelinye ilanga emzini wasePhakameni inkosi ilanga ikhuluma ngokuhamba kwababamkhulu ephuma eNtabazi ithi wasishiya sinomfowethu ishubaba inyanga izulu noma bethu uthi sasibancane sifunda isikole uthi saxoshe eplazini ngoba ubaba esengasekho yena oyicela indawo eplazini uthi sahamba noma sawukhosela ngothayile emgwaqweni uthi babephuma uma basishiye bawusebenzela ushele nozukwa emaplazini benzela ukuthi sithole impuphu wathi ngiyanibona nina lo kobuNazaretha senikwenza ukuthanda kwenu anikwazi ukuthi wakhiwa kanjani uthi uma bayenza lento besebenzela oshele nozukwa besithengela amaphasela empuphu baze bakhathala aboNazaretha uthi basicela bathi sicela ukuhamba nani siye emakhaya sobuya nani mase kubuye ubaba wenu uthi sathi thina nomfowethu angazi ke wena ongene endabeni zangaphakathi ngoba ubaba wayethi thina nomfowethu eshinyanga izulu oyengahlukani nayo ehlele embize ethi uphi ubaba omncane uthi nangempela behluleka ukushiya abahlali uthi bathi mase behleli uthi kwaze kwabuya ubaba mkhulu sebalandi obabeka emzini wasePhakameni kodwa amaNazaretha kungisukumisa kakhulu ukubonga unyazi lwezulu uNkulunkulu wesihlanu ubhombela esebuye esiquni sesihlanu baba unyazi lwezulu uNkulunkulu owangibuyisela umntanami emajukujukwini nangu kade ekhuluma la uNkosi uMbotho ngumomncane wakhe 15 January phezu kwentaba omhlangano owasho ezintabeni zasendaba zimnandi wathi ngo-15 January ngoba nginawe phezu kwentaba omhlangano kwenzeka njengoba wayeshiya lo mntwana wanazaretha akwenele makubonga yena yedwa ngoba thina abazali sikhona nathi ufuna unyazi lwezulu lusizwe sibonga phambi kwakhe ngoba lasenzela indaba enkulu umntwana wayenqunyela ukufa kodwa unyazi lwezulu lomntatulule emgodini akusewuye umthethekeli akuseyena lo asimazi la evela khona kodwa ngidabukela isizwe sakwaMbotho esingayiboni lento enkulu enziwa unyazi ngizobonga yona amaNazaretha ngishilo ngathi mangaze ngife ngingazange ngikhulume ngento esayenzela unyazi ngoba lihlazo ngoba njengoba esho nomntana ethu wazibona ehlethuku esitole ehluku ngakithi hadini la sakhe khona esikhulu sakwaMbotho lo mzi othi kwaphuma kuwamakhehla amabili kulanga ngakekho ubaba lo owayephuma nobaba omncane ngoba uthi walibona leli khehla elinye elimnyama elinamazinyo amhlophe uthi ngabuza kumkhulu lo mncane uthi mkhulu ubani lo ubaba ohamba naye ngoba yena wazalwa ubaba sengasekho uthi ubaba ozala uyihlondo amaNazaretha hayi ushemba ngazi ngambonga sithini siyazidinga ezokumbonga ngoba lo mntwana thina sasesidelile noma sasingazi ukuthi uzobuya noma akazubuya kodwa unyazi lezulu lenze izimangaliso layibhala incwadi yasezulwini efanele yofunda ezweni lakaMbotho nakacebisa la wayembona mekhona egqokile ingubo egolide
abantu bakwambotho abakaboni. Siyacela baba ukuthi uNkulunkulu akakunyathelise ezweni lakithi kaMbotho. Ngoba abakaboni kahle kodwa babona ngalelo la. Ngoba lo mntana uthi ngathi mase ngikhulumena la nomakhehla athi gijima. Unyazi likulindile kwacebisa. Kwacebisa kula kuyindlela ejikayo yakhona ekhaya. Uthi wafike emile egqokulingwe egolide emsayinisa amaphepha. Uthi wathi mesuka kubaba ehlukana naye wawufika ekhaya esangweni elingenhla ngoba amasango mabili. Uthi wafika khona umhlambululo umhlambu osowahamba emhlabeni. Uthi wathi sowufikile emzukulu uthi ngathi yebo mkhulu sengifikile. Wathi hamba endlini yakufuna uNdukulu. BaNazaretha uNkulunkulu akasipho khona. Asipho uthando lokuthanda ushembe. Lo mntwana umsebenzi wenyanga ezini. Ngesikhathi uNdlunkulu ehambela abantwana unumber 8 lo mntwana. Wanquma izinqumo zokuthi makuhamba lo mntwana wakhe ukugcina ukuthi uNkulunkulu ahlale ekhaleni lakhe angaphinda amthole umntwana. Kodwa wathi meguqa phambi kwababa inyanga ezulu. Yayingekho ngesikhathi esho njalo. Kodwa ngoba umabona kude yabona. Yambuza athi Ndlunkulu, wena wathini mhla kuhamba umntwana wakho ukugcina? Wathi baba ngisakhumbula ukuthi ngathini. Uthi wathi wena ucela amadlozi akini nawo kaMbotho. Ahlale ekhaleni lakho ungaphindi umthole umntwana. Ngoba abantu abakho bayahamba. Wathi baba ngiyakhumbula. Wathi thina boshembe ke wathi sesiyaqaqa. Siqaqa lawo mafindo owabophile. Wathi sikhuluma nabasezulwini. Uthi wayebheka phansi abheke phezulu. Ahlukanisa izandla sihlanganise. Eqaqa lamafindo. Wathi namhlanje thina boshembe sokunika umntwana ongeke safa. Nasi sigicela sensizwa nesibongo. Eyakhulela emzini waseGospel. Ekwathi mase kufika lesi sikhathi soba naye ahamba landela abafowabo nodade wabo. Samthatha samletha kubaba inyanga ezulu yayisembele. La yayikho. Yathi akasiwe emthebheni ekliniki. Mesiwe emthebheni ekliniki sekubuya kwathiwa hayi baba akasakwazi nokubamba ibhodlela. Yathi inyanga ezulu ngithe ngokunika umntwana ongeke safa. Wathambani ekhaya nitshela uNkosi lo mntwana amfaka ibhengele. Wathi nalazi ibhengele sathi baba. Wathi angisho leli elithengwe esitolo. Ngisho ibhengele sathi baba. Wathi ngoba unqinzo abafowabo nodade wabo sebefuna ukumthatha manje. Bese mfakile ibhengele ningihambele ngingele kumvangela uNdlangisa. Nimcela ukuthi ngicela ngigcinele lo mntwana. Esho unkosikazi wakhe oMantu. Amthathe aye naye eGospel. Wamqamba igama wathi umakhula kancane. Wathi beyadliwe ukuphakamela. Bethi noma embuza athi uyaphila umakhula kancane. Wayethi ke semncane aphathi thina. Nenduku encane ihambe lishaya lelithina. Ethi we makhula kancane. Nagogoba. Yathi inyanga ezulu makhula kancane. Siyacela ukuthi uNkulunkulu asikhulisele yena umakhula kancane. Amsithe ezitheni zakhe zingamboni. Sibonga baba inyazi lezulu uNkulunkulu. Amen. Sibusiseni. Amen. Oh, moya wami. Ah
sinyazibuhlungu ephakathi nomuzi uMaNazaretha amahle unyazi lwesulu uNkulunkulu bengihlezi ngihambele umkhokheli wasemagugwini lokhuluma umambuyazi phakathi kwemisi endaweni kwambonana Amen. MaNazaretha unyazi lwesulu sengiphelele ngabantwana bonke nginethemba ukuthi sekusele umntwana wethu namhlanje ufike onkulu inkemba ehlangabezene nami MaNazaretha lo mntwana obesele oyedwa ongumakoti kimi ngithembele ukuthi ngesinye isikhathi yena uyokwazi ukumfihla lo mntwana ungishiye ngelikhulu iphutha engalibonanga wagula nje kancane tefika lapha empangeni esibhedlela bamthatha bamsa eKing Edward bathi unethumba ngaphakathi esifuni sakhe esibindile manje ingane ziyangifisela ngoba mina ngizawuthatha umthwalo esisenkosini ingane phela aziyesaba ukusenkosini ngoba suke zibona uNkulunkulu uzobona izona nathi uNkulunkulu akabheki nasinye isono somuntu uphilisa umuntu kuphela hayi bamboboza belungu lo mntwana ongumakoti wami bese sele yedwa kubantwana bamboboze nganhlanye eyithumba bakwazi ukumboboza leli sesifuni sakhe baphinda bamdabula isifuba sonke King Edward azange ephume uthi mase bemdabulisa ukuthi hawu kodwa niyibona yini lento eniyenza kimi ukuthi ngizophila iningawona abelungu abaphikiswa bathe basuka waseba nejundisi basebethi ayi ukufa sekusekhanda bamqayikhanda lonke phakathi awu MaNazaretha iziswe zabelungu nazo ziyokufunda umoya wami MaNazaretha amahle wahamba lo mntwana washiya izintandane engibambene nazo manje phezu kwezinye zashiwa abafana kodwa-ke ngithembe uNkulunkulu unyazi lwesulu ukuthi luzongonda nalezi ntandane luzongifihla nalezi ntandane ezikhule ngizocela amabhandishi ngiphelile emoyeni nasemphefumulweni kodwa Nkosi mangingaliwa phambi kobuso bakho ilokho nje Nkosi engisumela khona ngithi ngibhandishe eshembe uzobopha lezi ntandane uzondle ngobisi lwakho Nkosi yesabatha akekho omunye ngithembele kuyena ngoba noma ngabe ngisena baba nomama bengeke ngithembele kuba nomama ngoba akakwazi ukubamba umphefumulo Umkhokheli wasemagugwini ngizokwanda Nkosi yesizwe nomhlaba ngizocela nje amabhandishi ukuthi umfihlele lezi ntandane zikhule uyazi Nkosi ukuthi lezi ngacela zakhula seyikhulile lezi ke seyishiwe umakoti ngizocela ukuthi ungibambe ngiyikhulise nazo noba sengimdala kodwa ukuthi hlala gogo uncintisele lezi ngane zikhulu Nkosi ubusene ngizwini Yeah.
baba phethe uvalo ngiphethe nawusizi kodwa ngize kuwena Bhongela singazibona ngiyazi ukuthi umlamuli ukukhokhela ukuswa endaweni yasemzimkhulu uphethe kulo Thixo ingcwele elizokukhumbula ngikhulume kahle phambi kobuso bakho thandaze ngiphume ekhaya ngathi ngangikhumbula na ngoba sengifike sesidlulile nesikhumbuzo sokuqala kodwa ngoba ngizonyathela emalini ala ekhaya ngicela ngathi ngalawo baba ngibonge kakhulu ukugula okungiphathe unyaka wonke ngaze ungenela kujwana uthe mase uJanuary ngase ngithatha isikhwama ngasibeka phezu kombhede ngathatha itende ngalibeka la ngaguqa ngazimelela ngombhede ngathi ngiyakhamba ngintabeni kodwa ngithe mangiguqile zafika ingane zathi mawuthini ngathi ngifuna ukuya entabeni bathi abantwana ma ngeke ufike nake ebuhleni ngeke ufike nake eThekwini yehlisa umoya ngathi hawu Thixo kunini ngahlukana noNkulunkulu kunini ngamgcina uThixo sindisa umphefumulo wami kunini ngagcina ukubona uNkulunkulu ekhamba phambi kwethu Thixo ingcwele nami ngiyazibongela kuwena Nkosi yamakhosi namhlanje ngiguqe phambi kwakho ngicela uphilise lo mzimba ngiphindile ngaphathwa umhlaba abesimanga ngathi ngiyadokotela wathi ngophele ngaphakathi ngathi kanti bengenzeni hayi ngangazi kodwa ngiye late kakhulu udokotela ngingacabanga ukuthi ngabe ngiphethwe amahlaba ngiva ubuhlungu bomzimba kuphela ngaphambi kwaloko ngiphathwe isinqa ebekunento engathi ngiphethwe yinimba beyiza njengenimba lento kwafika izingane ezimbili emamhlangathi wazonginesa lapha nangithi ngiyakhanula ngimbone ebambile izandla enhloko bese yakhala akhala memeza ushaya bathi Nkosi yami ngizenza njani yangiphatha lento Nkosi ngangazi ukuthi iyini ekugcineni kosuku ngithengilele sekufika intongwane ngabona ubaba eqhamuka ephethe umbrella eshesha eqhamuka ngenhla komuzi ngakendlini ezibovu kwaba uthingo lamakhosazana lathi wemkhokheli ngathi ba wathi akuyona ivirus lento ekuphethe ngathi ba wathi lento ekuphethe uyixoshe ngale kwesango ngathi bowuphi baba wena masengenzeka into ebuhlungu kangaka wathi uyazi yini ukuthi kufanele wenzeni ngathatha amanzi abusiswe eManazaretha ngawasebenzisa ngendlela engakaze ngive ngathatha kwaphuma ilitshe ngabamba la yehla lento kabuhlungu ilahli litshe kwaba ukuphila kwami eManazaretha ngithi ngizibongele enkosini ngithe sengiphilile ngimile nje eduze kwecingo kwadlula insizwe ezimbili lezi insizwa ngangilahlekelwe inkomo ngabona ukuthi bayithathile ngongile ngizibona amazulu azigweqa phakathi kwekhaya lami ngithe sengime lapho bathi awuyiphilile lento ivalelwe lobuNazaretha Nazaretha into esinayo azinkulu ngoba abantu abayifuni uphindile kwathi ngingekho phakathi ekhaya bathi abantwana ma sokukhale umuntu lo wathi uthakathwa amaNazaretha bathi ma siyabeva ukuthi bakhuluma nawe noma bengabhekisi ngegama lakho ngathi ngiyabuya abantu abami bathi bona sebekhambe baleni amen maNazaretha ngathi nangiyeza nengifika bazafika insizwa ngathi nifunani bathi hayi besizokubona ngathi ngibona ebusuku hayi emini ngathi yenzani lento enizayozana izohlangana nonyaka mina ngiphethwe unyaka mina ngene indlela ingenhle umuntu khona yenzani into enicabanga maNazaretha bavele baqoqa baphuma ngesango kwaba ngiyaphumula ngalokho maNazaretha ngizibongele enkosini ngibonge kuThixo asikade njalo abantu abami abasebenzi amen Nkosi
nasekuhleni kwamaNazaretha unyazi lezulu. Lo okhulumayo umkhokheli uMashonga wawashusha ethululane lethempeli ebhizane kwaMadiba. MaNazaretha amahle ngingumntwana omncane kodwa ngake ngezwa kuthiwa ubabamkhulu wafika emzini wakaHlongwe lapho sekukhona ithempeli elibizwa ngokuthi impewuphomeni. Ngaleso sikhathi lalingakabikho lelo thempeli, kwavela ithempeli laseluvuyweni. uNkulunkulu kaShembe wabe esekuhamba ebungenisa ubuNazaretha kulomuzi wakaHlongwe. Ubaba wakaHlongwe waba nenkinga. Ubabezala wami yena wabe ekhonza ethempelini laseluvuyweni. Kwakungesikhathi senkosi ilanga lamalanga. Wase emthatha eza naye lapha ebuhleni, wase yaphenduka ubaba uHlongwe osewumshumayeli manje waba yiNazaretha. MaNazaretha leyo msebenzi babamkhulu wayilethile esingazange siyibone thina ngesikhathi sababamkhulu. Siyibonile manje sekunyazi lezulu, ayibonge Nkosi enkulu yasebuhleni. Ubaba umshumayeli uHlongwe osesethempelini laseKhanyeni manje wabe eseza enkosini unyazi lezulu. Wathi baba, uma ngikhulekela abantu ethempelini laseKhanyeni bayasinda baba, ngisho nabakhubazekile. Ngelinye ilanga kwafika umama ephethe ingane eyabe nje iyimvubu, ithambile sengathi ayinawo amathambo. Wabe lo mntwana bekhuleka ethempelini wabe seyasinda ngonyazi lezulu. MaNazaretha ngalesi sikhathi sonyazi lezulu sekukhona imimoya emibi enzima. Umshumayeli ukhulekela abantu namhlanje kuleya ndawo esakhe kuyona. Esithi siyambonga uNkulunkulu kaShembe omqalo wendlela wesihlanu imisebenzi yakhe. Baba siyacela, ikhona eminye imimoya exakile kuleya ndawo. Ngizile umntana omncane ethi ma, cela nisenzele amafutha abusisiwe. Esikoleni saseMarina abantwana mabephuma esikoleni bethi baphuza amanzi emfuleni. Ayaphenduka amanzi mabeqedile ukuphuza abe yigazi. Kubonakala ukuthi baphuzile amanzi kaSathanizini. Siyacela nyazi lezulu sikhumbule. Ngibonga Nkosi yamakhosi, ngaphuka ngo-2016 bengihamba ngemikhoba. Kodwa namhlanje inyanga yezulu, nyazi lezulu sengiyahamba ngeenyawo zami noma ngingakalungi kahle baba. Ngicela Nkosi yamakhosi ungilule kakhulu kunalokhu, ngikhule Nkosi yamakhosi, ngiyabonga. Inkosi kusenikuzwile. Ngiyakhetha unyazi lwezulu. Lokhulumayo uMasibiya wakaShulu ethempelini lasekhweni kaMaNazaretha eMkhazeni. Ngizobonga goqabathe. Ngizobonga duma besaba semhlabeni basezweni basifezile idini. Nkosi yesabatha bengihlupha isidini ngisuku. Yangibuza into ukuthi sengifikile kulamazwe. La ngakhe ngikakhulu nemoto ngisabungeka. Shembo ingcwele ila engakhe ngikakhona nemoto kule ndawo. Mawuzoqala ungena la eHighlands Shembo lungile. Ngiye ngayibuka indawo engakhe ngikuyona ngeze izinto zivuka. Mangisahlezi phansi lapho umzimba uyathuthumela ngiyazibuza.
ukuthi mase ngihleli ngingasakumemeza ibhombela ngikubonge ingelosi eyangisindisayo lana iyothini ngisukuma baba ukuthi ngibonge bonke nje osesabatha kwaku 1978 uApril mhla nemoto la kule ndawo shambi imoto yaphenduka nathi kathathu izoliduma yabachitha abafowethu ngangena esibhedlela sanathora ngiseze ukuyixoxa yonke abaningi bayayazi kodwa ngisukumela ukubonga ngangena esanathora lapho isidumbu sahlwa nomphefumulo insuku zo7 wafika Jehova wathi angibatshela abantu ukuthi wena uyawubamba umoya womuntu insuku zo7 ngosuku lwa8 ubuyisele kuyena ngiyazibuza mangisahleli phansi ukuthi labantu abangaka bakho baba beze kuwe bazozwa ngubani mangingasakhuluma ukuthi izimanga ezingaka uyasenza kosesabatha ngasuka lapho ngesibhedlela sanathora ihlo lesandla sesiqinele laliphumile kepha uNkosi walibuyisela ngesibhedlela sisewentwethu abake abantu bathi babethi ngixoxa ngane kwami ngikhumbula nje omunye umakoti owasho nokusho athi ngixoxa ngane kwami ngihlala ngitshela abantu ngane kwami ngaphendula baba ngoba ngwasemhlabeni ngathi Thomas uzokholwa ngokubona ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukwenza lokho kwenzeka kuyena baba wakholwa ukuthi wena uNkulunkulu Shembo indwele uNkulunkulu ngicela shembo ungadedi kwena noma umhlaba usungifuna baba umphefumulo nenyama kuthintekile emhlabeni baba inhliziyo yami mavakavaka ngenxa yokuthinteka emhlabeni kodwa into engiyitshelayo yinye shembo lungileyo ngicela inhliziyo izingatholwa umuntu walomhlaba uNkulunkulu kaShembe ngiyabonga duma besabe ngize ngadebela abakhokheli ngathi akuvuma umzimba uyaveza icala liyangilahla ukuthi manje ngingabongi ngiyobonga kube ukubonga nini abantu abaningi baba manje ephunyelwa amehla wabesabona kodwa mina Nkosi ngiyabona nalide ngiyayifaka futhi ngiyathula baba ngo19 sibuya entabazwe Nkosi yesabatha ngabuya ngigula bathabelungu nginothayi lemhlane ngenwa amakhazi kuthe kusenjalo kwasegula ingane khona ingane babezafika nobaba lapha ekhaya kuwena zabafana izimpilo wazozibika Nkosi yesabatha zilahlwe intombazana wathi duma besabe ubaba kazondle ayikhulisa waze washo baba wathi kusekhona ezinye zabafana izayo ezimbili nazo Nkosi kuthazazondle ngicela ikhulisa eyodwa yazo kulezo ingane Nkosi yesabatha isishiyile ngo2019 umntwana ngababa waphathwa ikhanda ngacela ngathi uNkulunkulu kaShembe ngasipha uthando maNazaretha uma umuntu ecela ethi ngisize ungele kuNkulunkulu bakwethu siyeni ithi ingane mayisilele esibhedlela ithi ma ngicela ungibuzele ku-antithize ukuthi ungiyelene enkosini kuyongibika ukuthi manje sengiyohlinzwa la eAlbert ingane isho ngo-6 iyohlinzwa ngo6 baba umntwana wayephethwe ikhanda kwathi une-cancer ekhanda baba udokotela owamlanda emshiyeni ngesonto wathi veli liyoshona ilanga engasekho la ngomsongulo ngahamba baba ngaya esibhedlela eAlbert ngafika nomntwana baba bamhlinza ngisho ukumhlinza bathi nebeqala ukumbonga umntwana siyathuka wayesebuza ukuthi engakathuli ukuthi uanti uyileni yomtshela ubaba ukuthi ngiya etheater ngiyohlinza wathi ngifonise ma ngiyacela kuqabadela kuvuma ukudlula ngiyacela Nkosi yamakhosi akuvumi baba ukudlula laba bantwana lo shonile ulahle kumbine nenyanga ezisithupha washona baba eseno13 years lo khona baba umfowabo wayilahlwe nenyanga entathu namhlanje baba no18 years uNkulunkulu kaShembe kukho kwabo okwakhe lo mfana okulungayo baba sengize ngamkhipha esikoleni ngoba isikole akhe funda kusona othisha bakhona bavele bamtshela bayamthanda bamtshela ukuthi muhle wazwaphuma esikoleni ngamthatha baba ngamfaka kwesini naleso futhi baba kunjalo umntwana yakhe ukuthi nothisha ummeli
uthi ufuna umenza ingane yakhe. Nkosi yesabatha ngiyacela ungibhathisele yena, ungimbozele yena Nkosi, ngoba namanje ngiyabona ukuthi kuyamphelela. Kunako konke duma besabe bengizobonga mhlokazi wezulu, ngaphandle kwakho ngilakhashe embongcwela silutho. Sabika baba sathi umuze sihleli kona sihleli kambi, wathi Inkosi asiushiye. Awushiyekanga ke baba ongcwele, kodwa ke sesiqedile Nkosi amakhosi ukuwakha lo wathi awusuwakhe. Lo ke Nkosi awuthengeki, abantu abawuthengi. Sicela Nkosi bawuthenge ukuze sikwazi ukusuka kulezi zinto abashembe ngahlangana nawe. Kulezi zinto abashembe ngahlangana nawe ngineshumi leminyaka la owabuyisa khona umphefumulo wami, wathi abantu ngize ngibatshele ukuthi uyakwazi ukuphatha insuku ezisikhombisa, ngosuku lwesishiyagalombili bese uyawubuyisela kuyena. Ngiyabonga Nkosi, ngicela uthando lokuthanda wena kuphela, ngingabheki ngisho emaceleni. Inkosi yesabathi kusemezweni. Amen. Inkosi yasebuhleni kaNazaretha, umkhokheli umthembu ezamisa temple eMabusika. Nazaretha ingcwele nginovalo ngisaba, ngiyamkweleta kakhulu shembe, kodwa bengingezisuku. Bona ngoba uNkulunkulu mesefuna into yakhe uyalenzisa. Mangabe sihleli lapha emuva sesibadedelile oma bethu basukuma ngoba singabantwana. Mangabe ngibona umkhokheli wokugcina esemile la, ithi mina sizoba sehlazweni. Uzoqeda lo mkhokheli bese ubaba avula isikhala, bese kube ngathi siyamdelela uNkulunkulu. Baba, singabantwana bakho sibancane, siyona kodwa sibona. Ngelinye ilanga ngizothatha eduzane sizile imisebenzi yamqalwendlela, kodwa ngicela ukubonga lwezulu. Ngelinye ilanga uma ngabe iCovid sifikile bese abantwana babantu ngapha nangapha zivalwe izikole ubuthaphuthaphu, kodwa wena uNkulunkulu awuvumanga ukuthi isikole engisebenza kusona sivalwe nakanye. Kwathi ngelinye ilanga ngilele ebusuku ngakubona nyazi lwezulu ngena iconvoy yemonto esikoleni engisebenza kuso, ngabona kutatazela wonke umuntu, abantu engisebenza nabo begijima begaqa ngamadolo, ngababona abakhokheli engibaziyo bekhona esikoleni engisebenza kuso behamba nanye nyazi. Kwathi uma usufikile wafike wangena e-office, ngabona sinesikole esikhulu engakaze sibe naso, wangena la wafike wahlala khona, wase ubamba inkonzo, wasubiza umhlangano nomphathi wesikole ne-SGB. Kwangena lo mhlangano wabanjwa, ngangitatazela ngaphandle kungathi sipheke ukudla nje osuke sipheke emhlanganweni. Angazi noma uNkulunkulu masigijima siphekela abantu bakho uyayibona inkosi isebenze siyenzayo. Engathi ngelinye ilanga uma ngabe insuku zethu ziphela sinomkhokheli umangubane osebenza nathi, ohlubuka imihla namalanga, engathi inkosi ngeke ivume singene sokuzwalwa.
wathi uma usumambile lo mhlangano waphuma uNkulunkulu ngathi uma ngifika esikoleni ngixoxa le ndaba kothisha ngisebenza nabo khona insizwa kaDlamini ekwazi ukuthi uNkulunkulu kodwa engakulandeli yavele yakhuza ingcwele njengoba kade ikhuza ebusuku yathi ngeke sifale isikole nempela Nkosi isikole kusenguso akekho noyedwa wakwaba neCovid akekho noyedwa umntwana owake watesta positive sawubamba unyaka ka2020 saze sakhipha ama-results awu100% anobachelor bodwa ongekho noyedwa umntwana wathola idiploma ngawe uNkulunkulu umuze engisebenza kuwo okuyimithando high school ikhula Nkosi unyaka nonyaka kulonyaka sikhipha ingane no-A abawu7 engenawo ngisho yedwa 80% ukuba uNkulunkulu ungenanga kulesa sikole ngabe nemlingo yenzeka kulesa sikole yini ngiyacela Nkosi angifuni ukubuyela emuva ukuthi ngangeyena uthisha mina kodwa inyanga yezulu yangena kithi ngilele nginomatric yafika ngifaka iwashi yasithi Nkosi ngizosise ngizophasa esikoleni kusukela ngalelo langa ngaba uthisha nguye namhlanje ngiyacela Nkosi ungangishiyi uhlale unami ngesikhathi zonke Nkosi yokusise Siyabonga ukufakaza ukuthi siphiwe abakhokheli inkosi zobusisa. Amen. Amen. Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesitabelelo sama-90. Ngicela umshumayeli uNzuza wasemafutheni folele isitabelelo inkosi imbusise. Amen. To